Ngithanda ukunibingelela futhi namhlanje ekhasini lethu lapho sichaza khona amaphupho siphinde futhi sibe nezindaba sike sixoxe ukuthi sizimisa kanjani emakhaya ethu esihlala kuona ke. Namhlanje ngizocela ukuphendula futhi amanye amaphupho athize engiwabuzwe ke abalandeli be-channel. Ngizoqala ngo-Inga. U-Inga ungibuze ukuthi nene uma uphupha wakha indlu encane ye-tiger kusho ukuthini lokho ke uma uphuphe yena uphuphe kanjalo ukwakha indlu encane for i-tiger usho ukuthini lokho. Sengithi wena Inga, i-tiger lumuntu ongasekho omdala wahambela ngaphandle kwakini, ongahambelanga lapho kini, owahamba kwenye indawo noma wahambela entabeni. Uma ke wena wakha indlu ingathi nakhela lona i-tiger sho ukuthi ukutshengisa ukuthi ucela ukuthi nimakhele indlu lapho kini enizothi nina mase niqedile ukuyakha mase niyamlanda nimfake phakathi kuyona. Uqonde nje lokho. Ngiphinde ngiqhubeke. Unokwanda uthi ujwayele ukuphupha ezibona esemanzini. Ukuqala lokho aphinde futhi aziphuphe enayo inyoka esuke shuthi imroundile imthandalezile yena izigoqeke yena emzimbeni kodwa ayilivezi ikhanda. Aphinde futhi waziphupha enikwa amathambo okuhlola asendwangwini eyelo. Uthi lokho usho ukuthi ngabe kusho ukuthini ke kuyena. Into engizomtshela yona mina ithi kuyena ke njengoba usuke uyiphupha usemanzini wena uyazazi wena ukuthi ungumuntu unokwanda, uyazazi nokwanda ukuthi wena ungumuntu wabantu abadala. Lokho nje awudingi ukuthi uzutshelwe omunye umuntu. Njengoba usuke usemanzini uyasuke wena idlozi lihlambulula lona ngqo liyakuthwasisa lona idlozi lakho. Awudingi ukuthi uzutshelwe omunye umuntu, awudingi uze uthintwe omunye umuntu. Imimoya yakho yona izikhuphula yona nedlozi lakho lizikhuphula lona. Njengoba inyoka isuke ikuthandalezile lapho isimo leso sokutshengiswa sona ukuthi wena uhambe idlozi likuthathe likwise ngaphansi emanzini lisuke likhambisa ngokwasemapusheni. Uma lifuna ukuthi likuthathe likwenze ngempela lokho liyokukhipha lona futhi wena okwanda ngeke lize lokho lenza kanjalo emaphusheni. Kodwa ngoba shuthi ngesimo sakho bona abasibonayo bakwenza emaphusheni uyoziqonda wena uzifunde ukuthi umuntu onjani onale mimoya lena engadingi ukoniwa umuntu, ongadingi ukuthi uzugijime uye kubathandazi uye kephi nakephi uye ngoba wena qobo lakho uyakwazi ukuzibonela izinto zakho. Uphinde futhi njengoba usunikezwe amathambo utshengisa ukuthi njengamanje fanele wena manje sesigabeni sokuthi uhlole umuntu lona ukwazi ukumtshela ukuthi wena unenkinga enje. Kwenziwa njani ke nokwanda uma wena uthola ukuthi uzoba nongacaciseleki nokuthi konje fanele wenze njani. Nokwanda unedlozi elikhuluma nawe ikhona ukuthi awazi ukuthi fanele wenze njani. Zama nawe ukukhuluma nalo ulifune uzama ukunyusela umoya ungahambi uye kubantu ngoba ngeke beze bekutshele lento ezokutshelwa ozoyitshelwa idlozi lakho. Idlozi lakho lento esuke likutshela yona wena lisuke litshela wena isuke ngatshela omunye umuntu. Ngaleyo ndlela leyo ungazikhathazi njengoba bekutshengisa emaphusheni kunjengoba kunjalo bekwenzisa nje yonke lento yakho. Wena okwakho cela nje ulalele ubekezele futhi kube khona izinto ozozibuza kulona ozozenza ezithize kodwa ezingenabo ubungozi futhi ezingazodala ulaka. Ubuke ukuthi impendulo zalezo zinto lezo abakutshengisi yini, abakutsheli yini, kuzozenzakalela kona konke. Ungatatazeli uthi mhlawumbe uzohamba uyekephuza ngoba abantu bazokungcolisa. Akufunakali. Uyabona njengoba unikezwe amathambo amhlophe nokwanda ngithi yabo kodwa indwangu iyelo. Uma kunjalo utshengisa ukuthi usunikezwe wena umoya okhushiliwe kuwena ukwazi ukuthi uhlole uyelo lo usho ukuthi uyokwazi ukubona izinto zemimoya zabantu abadala. Usuyakwazi khona ukuthi awakakwenzi noma awakabi kulesi sigaba sokuthi mhlambe uzubona ukuthi hawu lento ngayibona yenzeka ngempela noma kodwa kuyenzeka shuthi awunaki. Ngicela ukunakisise ukubhekisisa. Umuntu onemimoya inabantu bakini bayazithwasisela awudingi ukungcoliswa omunye umuntu ungazoni wena. Okwakho nje yenza into ethize ozobona ufuna uma ukuthi ufuna ukutesta idlozi lakho lithi liyasebenza yini yenza into ethize nje. Ungathatha noma amanzi wafaka ebhakedeni noma endishini ukhulume ubonise lonto le ngeke iziyenzeke yini. Ngale ndlela leyo osuke ufisa wena ukwenza ngayo ngenzela ukuthi ungalahli ungcolise nengilosi yakho ngabanye abantu abazokwenzisa ezinye izinto ongasizona. Ngicela ukudlula lapha. Kube umoya uthi ukuphupha uphuma amazinyo
uze ubone nalapho ephume khona kusho ukuthini. Lalela-ke, uyazi na ukuthi amazinyo uma ukhula ephuma kusho ukuthini wena usuke usungenela esigabeni esithize. Lalela-ke, uma wena amazinyo wakho uwaphuphile ephumile, kusho ukuthi lapho utshengisa ukuthi wena uthe ukukhula. Yes, umoya usuthe ukukhula. Kuzokwenzakalani-ke? Kuzohlehla kancane idlozi likuyeke, yezwa, hhayi ukuthi likudube, lime nje lithi ukuqhela kancane, mase likudedela ukuthi uhambe nempilo, likubone ukuthi lokukhula wena elikubona ngathi sekukuwena ngokwesigaba sakho somzimba nokumqondo, uyakwazi ukuzimela manje. Ikuphi bona laba fanele beqhubeke khona nawe? Ukuthi yabo basuke bekunika nje lokho, uma uphupha nje amazinyo ephumile kanjalo, kusuke kusho khona lokho ukuthi basathi bazokudedela kancane, bamele eceleni, uhambe nempilo, wenze lezo zinto lezo. Uma bekubona ungena la kungafanele khona, babuye-ke bebona akakakhuli ngendlela osuke fanele abacabanga ngayo ukuthi wena usukulolo zinga abasuke befuna ukukubona ukuthi ukulona na. Ngicela ukudlula futhi lapho-ke. uGrace uthi ukuphupha imvula noma amanzi ayinhlambuluko. Uma waphupha asho ukuthi fanele kube khona inhlambuluko, noma kufanele wena uhlambuluke, kodwa nje asuke ayinento yokuphathelene nenhlambuluko noma nokugeza noma nokugezwa. Asuke esho leyo nto le. Inhlambuluko-ke shuthi ingxoxo safanele ukuthi ibe khona kini, Grace, efanele nihlale phansi nithelele amanzi ngayo, kusho lokho amanzi. Imvula isho usizi. Akusho ukuthi uma uphuphe imvula sekuzoba isho usizi ngobani? Isho usizi ngoba uthi uma iphupha ephupheni yehla yenza udaka olubona ephusheni lusho ukuthi ngase kube khona ithunzi noma ife elimnyama kuloyo muzi loyo osuke ukhona. Ngaleyo ndlela uma wena uphupha yona imvula ikuthele emzimbeni, isho izinsizi ezithize engase zibhekane nawe ngaleso sikhathi, ezidala-ke ukuthi kube khona izinhlambuluko nezinto ezithize ezisuke zenzeka. Kusho lokho-ke imvula ngoba isuke idala udaka. Uma uyiphupha imvula idala udaka olwenza ukuthi kube khona izinto ezithize ezingase zibe yifu elimnyama ekhaya kini. Ngicabanga ukuthi ngicabanga ukuthi okwanamhlanje-ke ake ngime lapho, ngizophinda futhi ngiqhamuke nabanye engizobaphendula nje kungekudala. Ngiyabonga, sale kahle.